dadewethu ithemba lona kalibulala ukube liyabulala thina ngabasabona dadewethu ithemba lona kalibulala ukube liyabulala thina ngabasabona wemfowethu ithemba lona kalibulala ukube liyabulala thina ngabasabona ukube liyabulala thina ngabasekho ukube liyabulala thina ngabasabona sidalo. Hayi man. Hayi, suka. Hayi man. Awufak. Hayi man, hayi man. Hayi ufitwa. Isu. Chapeau, chapeau. Hayi themba libulala. Awusuka nini madoda iyamnandi ingoma yazi ukuthi umuntu ngeke kuthiwe ungabe umjaji umuntu ngokumbuka nje ngamehlo kodwa nje ulandele yona yonke imisebenzi avela nayo imisebenzi aqhamuka nayo ngami ngithanda nje mengena la ufethu apha usicapha ngazibonela nje insizwa nje kodwa hayi bengazi ushaya nonyawo lolu lamaskandi lo wasimanje manje futhi fethu siyakwamukela la khona ezindlini zomsakazo eMango Suthu campus uzizwa unjani nje ake ngiqale ngibingelele nje abasakazi bamabahle nami namhlanje sengize ngangena e-university. usuze wangena kalakada phakathi nginazo iziqu namhlanje ngekho ngiphilise imali nami ngiphume eMango Suthu namhlanje. ngifuna nokuthi i-text nje mawuphuma nje uyimise khona lesa khona ungazi uhamba uyene kude uyomisa i-text Vele kumele babone phela ngisuka eMango Suthu angithi school. okay ke futhi webhuti usicapha usitshele nje kabanzi kafishane nje ngakuthi nje usicapha yena ngabe ubani uqhamukaphi nje usitshele nje ngusicapha nje Ngithathe le thuba nje ngibekelele kakhulu abalaleli emakhaya ngiphinde ngibekelele abasakazi bami. Usicapha uzama kwakho kamngoma phansi le embo engigolela. Abaningi bamazi ngayo usicapha ke khona endebeni yomculo. umkhaya kahle kahle Kunjalo nje. Shuthi nje siyakhuphuka nje si-NUL Imbumbulo yodwa le. kanti mangase ngithathe nje ngithi siyagijima lapha uyazi emsakazweni isikhathi siyinto ebaluleke ngendlela esimanga ngizothatha nje nami ngingalibazisi kakhulu ngizobuza nje imibuzo ezothi ayibe mbalo esithanda ukuthi siyazi ngosicapha noma sithanda ukupromote umculo wakho sazi ukuthi sipromote bani odume ngani ofuna ukuthi afike kweliphi izinga ngelinye ilanga mangabuza nje kafushane nje wesicapha ukuthi yini wena ekudonsele ekseni uze ukhethe umculo kaMaskandi nokuba usonkondlo Into engilethe kakhulu kuMaskandi ukuthanda umculo okokuqala lokho. Ekuthandeni kwami umculo engazi ngabona nami ukuthi lento ngingayenza isekutheni ngangandila kakhulu ubhuti omdala Indidane sokuthi njalo ngihleze ngicula ingoma zakhe nami ngisayintwana emakhaya abadala uthi hey indoda yaze ishaya lento ishaya lento so nami ngazi ngabona ukuthi hayi ngahamba isikhathi mangifika lethini ngahlangana abaculi abanye kabe bepromote indaba promoter ngayo ngakwazi ukuthi ngize ngithole indlela ukuthi ngize ngifike e-studio kokuqala. Wabona italent. Alibona ukuthi hayi cha mangihlangene nemic impela nemsindo impela kuphuma into eqondile. Mawuthi ungakasho kakhulu ungaqhubeka kakhulu usasanda kusho nje ukuthi ubuthi bowulawe iqhawe lakhe bekuyindidane ngizwile ingoma yakho nje usangena ukuthi ithi ayiye ngalanga ngakaguqa sithandaze lapha kwezendidane ayikaguqa sithandaze kadlula ujeqeze nase ngiphambanisa kadlula ujeqeze masithabela phambili ngimbuzo mfowethu ngabe uyasebenzisana yini nabanye abaculi amaqhawe akaMaskandi ngandlela mhlambe mawuthi uyasebenzisana nabo umngakazi mhlambe ubani ongafisa ukusebenzisana naye ngelinye lamalanga njengamanje ngisebenzisana kakhulu nama-artist ngalo ukuthi ngisebenzisana nawo emculweni engomeni zami kodwa siyasebenzisana namaciko amaningi futhi ngiyafisa uphinde ngisebenze namaningi futhi nakhona nakusemculweni wami. So ama-artist abantu esebenze kakhulu abafowethu abakhona endimeni. Angazi noma mhlambe ungakwazi ukuthi kubabale noma nje ubaningi ngeke ukwazi ukubabala bona. Mangibabala kube khona ngathi khona ngibashiya because baningi kakhulu. Hayi ngiyakuthola mfowethu. Ake singene emsebenzini wakho qhawe size ukuthi uphetheni. Kulonyaka ngisho ukuthi ngiphethe
kulo nyanga ngasho ukuthi umsebenzi enguphethe kumanje nje ngilungisela ukungena e-studio ngikhiphe umsebenzi omusha wonyaka. Ziningi izinhlelo enginazo-ke umsebenzi engase uphume uzophuma phakathi nawo-August. Oh, pananyanga. Phakathi nayo inyanga lesiqala ezoqala nje khona kusasa. Ziningi-ke iy'nhlelo engiphezu kwazo ngoba ngiphinde ngibe umuntu ohlela kakhulu ama-music award kumanje ayasonga namhlanje. Kune-project enesinto amaciko sezoqala nje aqala inyanga. So kuningi kakhulu iy'nhlelo enginazo kodwa nje ngiyafisa ukuthi yonke into ihambe ngendlela and futhi ngiyafisa ukuthi wabuza ukuthi mhlawumbe ngifisa ukuyibona kuliphi izinga next angani umbone usesebuzile kodwa nami phela ngiyafisa ukuduma njengabanye anginako namba wethu. Okay, ngaphambi kokuthi siqhubeke neminye imibuzo yethu esikuphathele yona la ohlelweni MUT Radio, soke size futhi enye ingoma yakho osisendele zona. Size ukuthi ke abantu bazoyithanda yini kuze phela nje ukuthi uyafisa na ukuthi udume. Siyangena lapha engomeni yakho esibili awumlalela ke ezofika. Utulalela ama-questions lapho Playing the best in Maskandi music only on MUT Radio. ngithi manje kwakhe ifoni yakhe yena akasawabona ama-questions abafanele wabuze. Besikhuluma ukuthi ngizobuza nawa oqala